Ukufike kule level yokuthwalwa uNkulunkulu. Akuthwala uNkulunkulu kwawena uzudideke. Kodwa uNkulunkulu wasungithanda kangaka. Uthi usadidekile kanti nezitha zakho seyididekile ukuthi kwenzakalani ngawe. Bakubuza ukuthi wenza ngani uthi kwamina ngididekile. Hayi nama ngazi kahle kodwa nje kuyaphakameka. Kuyanqobeka. Kodwa nje angazi kwenzakalani ngiyathandaza kuyahlangana uNkulunkulu ungithwele. Kuyaphumeleleka. uNkulunkulu uma esefikile empilweni yakho kudideka kuze kudideke wena ngoba la bavala khona uThixo uvula omunye umnyango.